Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu ubhombela isitimela samampondo baba mkhulu phakade amen. Iyaxaka le ndaba yakhe Ushembe ngoba ngisho noma ngabe umdala kangakanani kodwa uvele athi kuwe mntanami. Livume ngempela nalo ikhehle ingabe lisuke seliboneni njengoba naye Ushembe ethi mayexoxa indaba yakhe ngesikhathi ehla entabeni enhlangakazi wayethi ngakhuphuka entabeni ngumfo kaMayekisa. Kodwa lapho sengehla ngaba ubaba wezizwe zonke eziphansi komthunzi welanga kanye nayo yonke imvelo nendalo kaNkulunkulu. Ilapho engase ngikwazi ukubona into engaphansi kwamanzi, engaphansi komhlabathi. Ilapho engase ngazi khona nolimi lwezilwane. Ekwehleni kwakhe entabeni ilapho futhi negama lakhe elashintsha kwathiwa ubaba mkhulu. Kodwa kukhulu kwase kuyindida ngaye, abanye bathi inkosi, abanye bathi uNkulunkulu uqobo, abanye bathi umfundisi, abanye bathi umvelinqangi, abanye bathi ubaba mkhulu. Kodwa abasezimishini babembiza ngawo wonke amagama bethi iqili elizolutha abazalwane, abanye bethi umthakathi uqobo lwakhe unomhungulu wokuhungula abantu, abanye abazalwane bethi uhlanya nje lolu. Kodwa abangakholwa babethi inyanga elapha ngesu. Njengoba Ushembe wawuya kuye ungaphethe lutho ubuye futhi ungaphethe lutho ngesandla sakho. Wayekulapha ngezwi ngempela, wayevela kutshele ukuthi ususindile engakuthandazelanga, engakubekanga isandla. Kwesinye isikhathi wayekulapha ngendlela ehlukile avele akugeze. Kwesinye isikhathi afike akutshele ukuthi hamba uye ekhaya ufike upheke idokwe bese uyaliphuza bese uyageza ngamanzi afudumele ugcobe amafutha emvu emzimbeni uyobe usuyasinda. Nangempela babebonakala abantu sebebuya bezobonga bebuza nokuthi kumele bakhokhe ngani bese ethi uNkulunkulu kakhokhelwa guqukane nikholo. Kodwa futhi uma ekhuluma wayekezwakala ethi mina nobaba. Yilo baba wakhe ongaziwa ukuthi ungubani. Njengoba abaprofethi babebone ukuthi uNkulunkulu Ushembe lona ozofika lapha. Kodwa naye ukhomba ukuthi futhi unobaba wakhe. Ilokho kwase kuyindida ukuthi uyena Ushembe lona uNkulunkulu noma ubaba wakhe uNkulunkulu noma yena noNkulunkulu uyinto eyodwa. Lokho kwakuyindida enkulu esahlula abantu ukuyichaza kuze kube namhlanje. Ngoba nenkosi yakwaQwabe lena yayiboshwe ejele eSt Helena ngesikhathi ihlangana naye Ushembe eSt Helena yathi yabona uNkulunkulu. Kwakuyindaba eyindida kakhulu kuze kube namhlanje. Ngoba abantu babemangazwa nayizimanga azenzayo ongekho noyedwa umuntu emhlabeni oseke wazenza. Ushembe usetshele inkosazana uMntungwa ukuthi uyahamba uyakwela kwaZulu. Uthi uthunywe nguShembe onguNkulunkulu ukuthi uzobona lapho kuhamba khona ingelosi ebinyathela khona. uNkulunkulu uthe kuye anyathele khona lapho alandele lezo zinyawo zengilosi. Nangempela wenza njalo Ushembe. Wazilandela njalo lezo zinyawo ayezibona phansi lapho kuthiwa bekunyathela khona ingelosi. Lezi zinyawo zengelosi wayezibona ngakho phela ukuthi lapho enyathele khona kuba khona into engathi uqhakazi. Wayetshelwe uye uNkulunkulu ukuthi izinyawo zengelosi uzozibona kanjani ngalesi sikhathi phela esuka laphana entabeni enhlangakazi lapha ekade ehlangene khona noNkulunkulu. Babe sedlula kulomuzi okwakukhona khona amakhosazana oMntungwa lawa ayekade emenzela ukhothi nesinkwa sombila esasiwumphako wakhe wasentabeni. Amakhosazana oMaMntungwa bajabula kakhulu ukuba bembone esebuyile noma wayesaqhubeka ehamba elandela phela izinyawo zengelosi lena yalelwe ngazo uNkulunkulu wakhe.
ukuba alandele le ngelosi imisa phela endlunkulu kwaZulu. Njengoba ngesikhathi esuka khona phela laphayana entabazwe ekhaya kubo kwakade kufike nazo izinsizwa zasemampondweni ezimbili ezazibophele imithwalo yazo kuzimbongolo. Zithi asihambe mpokamayekisa siye Emampondweni siyoshumayela khona. Zagcina zinyamalele lapho kwacaca khona ukuthi kongebona abantu. Manje izwi lithi akabheke kwaZulu. Wahamba njalo elandela loqhakaza wezinyawo zengilosi. Waze wayibona lezi nyawo ukuthi nakhu lapha ziphelela khona ziyongena esitimeleni esiteshini sase-Phoenix. Walandela njalo waze wangena kwikhoshi lapho kunaloqhakaza wengelosi khona. Wabe sejabula ukuthi ngitholile ingelosi lapho engene khona. Wahlala phansi kwikhoshi yedwa elindele ukuthi isitimela sisuke phela simbhekise kwaZulu emakhosini endlunkulu. Wahlala isikhashana lapha isitimela singasuki sibheke kwaZulu. Kodwa kwathi kuzwakala ngawo umsindo waso isitimela, kanti uhlezi kuleli khushi njena isitimela asinakhanda, izinqola nje kuphela ezizimele. Lo msindo kwakumsindo walo ikhanda lixhuma phela izinqola, okusho ukuthi sesizosuka isitimela. Kodwa wathi ebona, hawu, sabheka ngalunye uhlangothi isitimela, sangabheka kwaZulu, sabheka Emampondweni. Kwamphinda futhi lokho, isitimela esasikade sisuka Emampondweni ayesigibelile phela ngalesa sikhathi ethi uyabalela, ethi ubuyela eHarrismith. Leso sitimela esigibele sasisuka khona Emampondweni. Nangalesi sikhathi esebuya khona entabeni enhlangakazi, waphinde wagibela sona futhi lesi sitimela sesibheke khona Emampondweni, asimisi kwaZulu. Kodwa akaze ehle phela ngoba wayebona ukuthi ukukhuluma kaNkulunkulu lokho kukhuluma into eqondwa yikho kuphela. Yilapho ayiqonda khona le ndaba ukuthi uNkulunkulu le ngilosi abayithumele ukuba imphelekezele ingilosi yasemampondweni, akuyona ingilosi yakwaZulu. Waze wathi okusho ukuthi ingilosi yakwaZulu iyavilapha yini mhlangabezwe ingilosi yasemampondweni. Wahamba njalo ngaso isitimela waze wayokwehla esiteshini sasenqabeni khona endaweni yaseHarding. Wahamba waze wafika emzini wakwaMpofana lapho abamukela kahle khona. Kodwa ngesikhathi engena waphambana nenyanga eyayifikile lapha ekhaya izokwelapha undodana wakhona lapha kwaMpofana, owathi ngesikhathi Ushembe ekhuleka esangweni lenyanga yethuka kakhulu, yabonakala isiqoqa onke amakhathakhatha ayo, yawafaka esikhwameni yashaya yachitha. Ubaba wakhona lapha ekhaya kwaMpofana wayewumfundisi wakhona ezimishini, kodwa wamukela kahle waze wamnika nayo indawo yokulala. Wayezovuka ngakhona kusasa ekuseni aqhubeke nawo umsebenzi wakhe wokushumayela lona ivangeli kule ndawo yasemampondweni. Asazi ukuthi le ngilosi yasemampondweni yayimhlangabeze imletha lapha emampondweni ngayiphi inhloso, njengoba ubethunywe emakhosini kwaZulu lapho kunosizi khona olukhulu kakhulu. Yaguqa lapho ekumgedlela mzulu amafutha omkhovu 20 omneso kaphathe. Amen.